ake ngibingelele la sinomama nobaba akade behlangana namhlanje. Sizofuna nje ukwazi ngohambo lwabo oluncane lokuthi imaphi ama-advice abangawapha abantu abasha abangena othandweni. Nasazi soqala ngakubi, soqala endodeni noma soqala kumama, sizoza ukuthi ubani odedele omunye. Ladies first. Sanibona ma. Yebo sawubona Ninjani? baba. Siyaphila. Waza into yenu, siyathokoza, siyabonga, siyabantu abasha ukubuka nje into enhle kanje esigqugquzelayo nesikhulisayo. Siyafisa ukwazi uhambo lwenu nenjabulo yenu njengoba nize nafika la namhlanje. Uhambo lwethu lude kakhulu. Iminyaka isiminingi yona sibambisene sindawonye. Indlela nje iyahambeka. Kumnandi ukuba sothandweni. Uthande umuntu okuthandayo nawe ube umthanda. Indlela ibalula iyahambeka. Noma ziba khona ke inkinga endleleni ngoba akuhleze kumnandi ngaso sonke isikhathi, kodwa siyafika isikhathi la eke kuthi kuceke khona. Kodwa nje okubalekile ukuthi nibekezelelane nokuthi mazi umuntu wakho, umfundi, understand ukuthi uhlobo luni lomuntu, ukwazi ukumngena, ukwazi ukukhuluma naye, umazi mejabule, umazi futhi mangabe engajabuli, ukwazi la umkitaza khona ukuthi hayi naku la ngimkitaza khona ubaba ukuze ngikwazi ukuthola lokho engisuke ngikudinga. Yebo. Sike size ndodeni. Ya njengoba seshilo mama. Uhambo lwethu lube lude kakhulu. Lube na indawo esmooth, lwaba na indawo erafanyana. Kodwa ngiyathanda ukuconfess ukuthi la ku rafanyana khona bekuba yimini umuntu onamaphutha isikhathi esiningi. Kodwa ngibonga ukuthi kukho konke lokho bengibekezelela. Ngilomuntu engiwuye namhlanje true ukuthi abengibekezelela. In fact ufana noJesu, Jesu ukuthi uyaxolela zonke izono. Ubengixolele emaphutheni amonke. So lude kakhulu uhambo, asakukhumbula ngisho iminyaka saqala nini kuze sifike sibe la sikhona. Okukhulu kakhulu ikona ukustika othandweni, umthanda umuntu, umbekezelele, umazise, like wenze sure ukuthi uyakhuluma naye time to time, even noma bekuthiwa nikwi distance kangakanani, ungalali ungazange uzumfonele noma umtext ngaso sonke isikhathi. Uthando ilona silubeka phambili, noNkulunkulu okuyena osigayidile endleleni yonke size sifike la sikhona. Akubanga lula nokho. Ngoba nginanomlando engeke ngithanda ukushare. Kwakungelula ngisho iqala ngizozibika. Uma nganixoxela istory nyane esinehla phakathi, nomunye udade owayehlala njalo ethi wena sikhumbuza uzokwenzana umnyama kangaka. Ngabekezela khona kunjalo lapho. Ngasho kodwa ukuthi hayi no, la ngibona ngathi ngizodla 1 or noma 2 kwenzeka ngomusa kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Siwenzile umshado omhlophe, sesiphelelisa ke owesizulu. Engicabanga ukuthi ke usengene emagcekeni akalatha ngokuphelele. Nakwabanye kukhona lento yokuthi athi umuntu nabangaphakathi bafuna ukuphuma, abangaphandle bafuna ukungena, bafuna ukuconfuse abantu abangakangena emshadweni. Cha ngithi mina iyahambeka le ndlela. Kuphela amazi umuntu wakho understand ngaso sonke isikhathi. La kunenkinga khona akukho ukuhlala phansi nikhuluma. Sengivala ngike ngithi mina uma kufika la nixabana khona, make sure ukuthi anixabani phambi kwengane, anixabani edining room, but ishonana ekamereni. Laba bathe ekamereni la kujatshulwa khona, inkantolo ayikho ekamereni, mina ngithi sekamereni ukuthi nifike nishushisane khona, niphume nize phambi kwengane noma phambi kwefamily seni right, indaba nilungise enkantolo ekamereni. Ngiyabonga. Ake sibonge. Danko.